Kwabaseroma isahluko sesine. Ngakho-ke siyakuthi uzuzeni u-Abrahamu ukhokho wethu ngokwenyama na, ngokuba uma u-Abrahama walungisiswa ngemisebenzi, unakho ukuzibonga, kodwa phambi kukaNkulunkulu qha. Ngokuba umbhalo uthini na? Uthi, kepha u-Abrahama wakholwa nguNkulunkulu, kwambalelwa ukuthi ngukulunga. Kepha kosebenzayo umvuzo awubalelwa ngokomusa kodwa ngokwemfanelo. Kepha kongasebenziyo kodwa ekholwa nguye olungisisa ongamesabi uNkulunkulu, ukukholwa kwakhe kubalelwa yena ukuthi ngukulunga. Njengalokhu uDavide esho ngokubusiswa komuntu uNkulunkulu ambalela ukulunga ngaphandle kwemisebenzi, ethi, babusisiwe abathethelelwa izeqo zabo, nabazono zabo zisitshekelwe. Ubusisiwe umuntu inkosi engayi kumbalela isono. Ngakho-ke, lokhu kubusiswa kuqondene nabasokile noma nabangasokile na? Ngokuba sithi, ukukholwa kwabalelwa u-Abrahama ukuthi ngukulunga. Pho kwabalelwa kanjani na? Esesokile yini noma engakasoki na? Akubanga esesokile kodwa engakasoki. Wasamukela isibonakaliso sokusoka sibe luphawu lokulunga kokukholwa ayenakho engakasoki, ukuba abe nguyise wabo bonke abakholwayo bengasokile, ukuze ukulunga kubalelwe kubona, futhi abe nguyise wabasokileyo, kungabi ngowabasokileyo kuphela, kepha nawabo abahamba emkhondweni wokukholwa ubaba u-Abrahama ayenakho engakasoki. Ngokuba isithembiso sokuthi uyakuba yindlalifa yezwe asinikwanga u-Abrahama nenzalo yakhe ngawo umthetho, kodwa ngokulunga kokukholwa. Ngokuba uma izindlalifa ziyizo ngawo umthetho, ukukholwa kwenziwe ize, nesithembiso asiselutho. Ngokuba umthetho ubanga intukuthelo, kepha lapho kungekho khona umthetho akukho nakweqa. Ngalokho kuya ngokukholwa ukuba kube ngokomusa, ukuze isethembiso siqiniseke enzalweni yonke, kungabi kweyomthetho yodwa, kodwa nakuleyo engeyokukholwa kuka-Abrahama ongubaba wethu sonke. Njengokulotshiweyo ukuthi, ngikumisile ube nguyise wezizwe eziningi phambi kwalowo Nkulunkulu akholwe nguye, yena ophilisa abafileyo, nobiza okungekho kungathi kukhona, owathi kungekho themba wakholwa ngethemba, kuze abe nguyise wezizwe eziningi, njengalokho kwashiwoyo ukuthi, yoba njalo inzalo yakho, engabanga buthakathaka ekukholweni, wabona umzimba wakhe obusufa, eneminyaka engaba nge100, nesizalo sikaSara sifile. Akangabazanga ngesithembiso sikaNkulunkulu ngokungakholwa, kodwa waqina ekukholweni, enika uNkulunkulu udumo, eqinisekile ukuthi lokho akwethembisile unamandla nokukwenza. Ngalokho-ke kwabalelwa yena ukuthi ngukulunga, kepha akulotshwanga ngenxa yakhe yedwa,
ukuthi kwabalelwa yena, kodwa nangenxa yethu esiyakubalelwa khona thina esikholwa nguye, owavusa uJesu inkosi yethu kwabafileyo, owanikelwa ngenxa yeziphambeko zethu, wavuswa ngenxa yokulungisiswa kwethu. Kwabaseroma isahluko 5. Ngakho lokhu sesilungisisiwe ngokukholwa, sinokuthula kuNkulunkulu ngeNkosi yethu Jesu Kristu, okungaye sinokungena ngokukholwa kulo musa esimi kuwo. Siyazibonga ekwethembeni inkazimulo kaNkulunkulu, kepha kusikho lokho kuphela, kodwa sizibonga nangezinhlupheko, ngokwazi ukuthi ukuhlupheka kuveza ukukhuthazela, ukukhuthazela kuveza ukuqiniseka, ukuqiniseka kuveza ithemba, ithemba alijabhisi, ngokuba uthando lukaNkulunkulu lulethiwe ezinhlizweni zethu ngoMoya oNgcwele esimuphiweyo. Ngokuba sesibuthakathaka, uKristu wafela abangamesaba uNkulunkulu ngesikhathi esifaneleyo. Ngokuba cishe kungenzeki ukuba umuntu afele olungileyo, kodwa mhlawumbe kungase kube khona ongaba nesibindi sokufela omuhle. Kepha uNkulunkulu uyabonakalisa ukusithanda kwakhe ngalokhu ukuthi siseyizoni uKristu wasifela. Ngakho kakhulu sesilungisisiwe ngegazi lakhe, siyakusindiswa ngaye olakeni. Ngokuba uma sathola ukubuyisana noNkulunkulu ngokufa kwendodana yakhe siseyizitha, ikakhulu siyakusindiswa ngokuphila kwayo sesitholile ukubuyisana. Kepha kusikho lokho kuphela, kodwa sizibonga futhi ngoNkulunkulu ngeNkosi yethu Jesu Kristu, esamukelisiwe ngaye ukubuyisana. Ngakho-ke njengalokhu isono sangena ezweni ngamuntu munye, nangesono kwangena ukufa, ngokunjalo ukufa kwafikela abantu bonke, lokhu bonke bonile. Ngokuba isono sasikhona ezweni kungakabikho umthetho, kepha isono asibalelwa ungekho umthetho. Nokho ukufa kwabusa kusukela ku-Adamu kwaze kwaba kuMose, naphezu kwaba ngonanga ngendlela yeseqo sika-Adamu oyisifanekiso sakhe obeyakuza. Kepha isipho somusa asinjengesiphambeko, ngokuba uma ngesiphambeko samuntu munye abaningi bafa, ikakhulu kwavama kwabaningi umusa nesipho sikaNkulunkulu ngomusa wabantu munye, uJesu Kristu. Isipho asinjengokona kwalowo emunye, ngokuba uma ukwahlulela kwaba ngoyedwa kube ngukulahlwa, isipho somusa sona-ke saba njengeziphambeko eziningi kube ngukulungisiswa. Ngokuba uma ngesiphambeko samuntu munye ukufa kwabusa ngalowo emunye, ikakhulu ebamukela ukuvama ngomusa nokuvama kwesipho sokulunga, kuyakubuse kuphileni ngalowo emunye, uJesu Kristu. Ngalokho-ke njengokuba nangesiphambeko esinye kwabakhona ukulahlwa kwabantu bonke, kanjalo ngasenzo sinye sokulunga kwabakhona ukulungisiswa kukho ukuphila kubantu bonke. Njengalokho ngokungalaleli kwamuntu munye
abaningi benziwa izoni, kanjalo ngokulalela kwamuntu munye abaningi bayakwenziwa abalungileyo. Kepha umthetho wangena ukuba isiphambeko sande, kodwa lapho kwavama khona isono, umusa wavama kakhulukazi, ukuze njengalokhu isono sabusa ngokufa, nomusa ubuse kanjalo ngokulunga, kube ngukuphila okuphakade ngoJesu Kristu iNkosi yethu. Kwabaseroma isahluko 6. Ngakho siyakuthini na? Sihlale esonweni kuze kuvame umusa na? Qha nakanye. Thina esafa maqondana nesono, singabuye sihambe kanjani kuso na? Kumbe anazi yini ukuthi sonke esaphaphathiselwa kuKristu Jesu sabhaphathiselwa kukho ukufa kwakhe na? Ngakho sembelwa naye ngokubhaphathiselwa kukho ukufa, ukuba njengalokhu uKristu wavuswa kwabafileyo ngenkazimulo kaYise, kanjalo nathi sihambe ekuphileni okusha. Ngokuba uma sihlanganisiwe kanye naye ngokufa okufanayo, siyakuba njalo nangokuvuka. Sazi lokhu ukuthi umuntu wethu omdala wabethelwa kanye naye esiphambanweni, ukuze umzimba wesono wenziwe ize, singabe sisakhonza isono. Ngokuba ofileyo ukhululiwe esonweni, kepha uma safa kanye noKristu, siyakholwa ukuthi siyakuphila futhi kanye naye. Sazi ukuthi uKristu sevusiwe kwabafileyo, akasafi, ukufa akusabusi phezu kwakhe. Ngokuba ukufa afa ngakho wakufa kanye ngenxa yesono, kepha ukuphila kuphilayo ukuphilela uNkulunkulu. Kanjalo nani manizisho ukuthi ningabafileyo maqondana nesono, kodwa niphilele uNkulunkulu kuKristu Jesu. Ngakho makungabusi isono emzimbeni wenu ofayo, nize nilalele izinkanuko zawo. Futhi ninganikeli izitho zenu esonweni zibe yizikhali zokungalungi, kodwa zinikeleni nina kuNkulunkulu njengabaphilayo bevukile kwabafileyo, nezitho zenu kuNkulunkulu zibe yizikhali zokulunga. Ngokuba isona sikubusa phezu kwenu, ngokuba aniphansi komthetho, kepha niphansi komusa. Kunjani pho? Siyakona ngokuba singephansi komthetho, kodwa phansi komusa na? Qha nakanye. Anazi yini ukuthi lowo enizinikela kuye ukuba nibe yizinceku zokumlalela, niyizinceku zakhe ezimlalelayo? Noma ezesono kube ngukufa, noma ezokulalela kube ngukulunga na? Kepha makabongwe uNkulunkulu ukuthi nina enani yizinceku zesono senilalela ngenhliziyo indlela yesifundo enanikelwa kuyo, nokuthi senikhululiwe esonweni naba yizinceku zokulunga. Ngikhulumisa okomuntu ngenxa yobuthakathaka benyama yenu, ngokuba njengalokho nanikela izitho zenu zibe yizinceku zamanyala nezokungalungi, kwaba ngukungalungi kanjalo, nikelani manje izitho zenu zibe yizinceku zokulunga, kube ngukungcweliswa. Ngokuba lapho niseyizinceku zesono,
nanikhululekile maqondana nokulunga. Ngaleso sikhathi naninezithelo zini na eseninezinhloni ngakho manje, ngokuba ukugcina kwalokho ngukufa. Kepha manje senikhululiwe sonweni, naba ngabakhonza uNkulunkulu, ninazo izithelo zenu kube ngukungcweliswa nasekugcineni ukuphila okuphakade, ngokuba inkokhelo yosono ingukufa, kepha isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade kuKristu Jesu inkosi yethu. Kwabaseroma isahluko 7. Kanti anazi yini bazalwane, ngokuba ngikhuluma kwabawazi umthetho, ukuthi umthetho uyabusa phezu komuntu ngesikhathi sonke esekhona na? Ngokuba owesifazane oganileyo uboshelwe ngomthetho endodeni isekhona. Kepha nxa indoda isifile ukhululiwe emthethweni wendoda. Ngalokho-ke, lapho indoda isekhona, uyakuthiwa isiphingi uma eba ngowenye indoda. Kepha nxa indoda isifile ukhululekile emthethweni, angebe yisiphingi uma eba ngowenye indoda. Kanjalo nani bazalwane bami, nani naba ngabafileyo maqondana nomthetho ngomzimba kaKristu, ukuba nibe ngabomunye, lowo owavuswa kwabafileyo, ukuze sithelele uNkulunkulu izithelo. Ngokuba kwathi sisenyameni, ukuhuheka kwezono kwavela ngomthetho, kwasebenza ezithweni zethu ukuthelela ukufa izithelo. Kepha kalokhu sikhululiwe emthethweni, sifile maqondana nalokho esasibanjwa yikho ukuba sikhonze emoyeni omusha kungengasegameni elidala. Ngakho siyakuthini na? Umthetho uyisono na? Qha, nakanye. Kepha bengingasazanga isono uma bekungengomthetho, ngokuba ukufisa bengingakwazanga uma umthetho ubungashongo ukuthi ungafisi. Kepha isono sathola ithuba ngomyalo, sasebenza kimi ukufisa konke, ngokuba ngaphandle komthetho isono sifile. Mina-ke ngake ngahamba ngaphandle komthetho, kepha kwathi ukuba kufike umyalo, savuka isono. Ngafa mina, umyalo ubungowokuphila, wona wafunyanwa ungowokufa kimi. Ngokuba isono sithola ithuba ngomyalo, sangikhohlisa, sangibulala ngawo. Ngakho-ke umthetho ungcwele, nomyalo ungcwele, ulungile, muhle. Pho okuhle kwaba ngukufa kimi na? Qha, nakanye. Kepha isono, ukuba sibonakale ukuthi siyisono, sangibangela ukufa ngakho okuhle, ukuze isono ngawo umyalo sibe ngesonayo kakhulu. Ngokuba siyazi ukuthi umthetho ungowomoya, kepha mina ngingowenyama, othengiwe phansi kwesono. Ngokuba engikwenzayo angikuqondi, ngokuba engikwenzayo akusikho lokho engikuthandayo, kodwa lokho engikuzondayo yikho engikwenzayo. Kepha uma ngenza lokhu engingakuthandiyo, ngiyawuvumela umthetho ukuthi muhle. Kodwa kalokhu akuseyimi engikwenzayo, kodwa isono esihlala kimi. Ngokuba ngiyazi ukuthi kimi
kungukuthi enyameni yami akuhlali okuhle ngokuba intando ikhona kimi, kodwa ukwenza okuhle akukho. Ngokuba okuhle engikuthandayo angikwenzi, kodwa okubi engingakuthandiyo lokho ngiyakwenza. Uma-ke ngenza lokho engingakuthandiyo, akuseyimi engenza lokho, kodwa isono esihlala kimi. Ngalokho ngifumana kimina engithanda ukwenza okuhle umthetho wokuthi kukhona okubi kimi, ngokuba ngiwenamela umthetho kaNkulunkulu ngokomuntu ongaphakathi. Kepha ngibona omunye umthetho ezithweni zami olwayo nomthetho wengqondo yami, engithumbele emthethweni wesono osezithweni zami. Mina muntu wosizi, ngubani oyakungikhulula kulo mzimba wokufa na? Makabongwe uNkulunkulu ngoJesu Kristu inkosi yethu. Ngalokho-ke mina ngokwami ngikhonza umthetho kaNkulunkulu ngengqondo, kepha umthetho wesono ngenyama.